Sanibonani guys, igama uNqabeleni Phathula Masibela e-homecoming ngomhla ka-19 June. Guys, uShobane umaninji kwathi akabaleke emva kokuthi akwazi uSifiso. Uma wakhe-ke wamthembisa ukuthi mntanami bekuyi-self defense le, hlala nje la eduze kwami ngizobe ngikhona, noma yini abakubuza yona ngizokusiza nami ngoba bengikhona. Wathi ma ubonile angithi, ubonile mina bekade ngiyihlalele laphaya, ngiphethe ummese ngimtshela ukuthi angasondeli eduzane kwami, wasondela yena. Wathi nje mntanami uma bebuza yonke leyo mbuzo uzoyiphendula ngaleyo ndlela, ungakhathazeki. Yeyi guys, uShobane enamathele ne kuma wakhe njengo-chewing gum. Kubonakala nje ukuthi cha, sengathi ubhodi eyi ubugwala bumi ngenhla. Uyasaba manje ukuthi uzoboshwa ngoba phela naye indoda idindilizile laphaya and uyena oyigwazile. Hhayi-ke guys, akuphelile lapho, amaphoyisa afikile agcwala umuzi kaMnisi. Oh, uConstable Dlamini-ke uke ukubona nje uSifiso elele kabuhlungu kanje, wakhala inyembezi ngoba vele bekade bezwana-ke yena benoSifiso. Usho kahle wathi, Sifiso ungakhathazeki bhuti, ngizokwenza sure ukuthi uyasithola isinxephezelo, futhi-ke ubulungiswa nabo uyabuthola. Kumnyama kubovu, ubulungiswa uzobuthola. Nangampela-ke waqeda lapho asule inyembezi waya ngqo kuShobane esefuthekile. Sesuka lapho wathi, ya Shobane sukuma. Shobane waphakamisa ikhanda ney'nyembezi zigcwala amehlo kuyena, kuyabonakala ukuthi hayi cha, ubekhala. Nokuthi-ke nje uvuvukele nasebusweni, kuyabonakala ukuthi uke wayithola ibhakela ey'mbili ey'ntathu zikaSifiso. Uthena-ke lalela, sukuma. Wathi ngicela ukuchaza bandla. Wathi ayikho into ozoyichaza, ngithe sukuma. Wathi uyanabuluka wamdonsa ngesikibha uConstable Dlamini. Wathi wena ngithe sukuma. Waqeda wathi mbopheni lo. Guys, amaphoyisa akade ahambe nawo bamfaka kozankosi bandla uShobane. Unina-ke washo ukuthi hayi bo, niyibophela nendodana yami ngoba bekuyi-self defense le, bekade kuyi-self defense. Wathi eyi we-matron, cela ungiyeke ngenze umsebenzi wami. Wathi yabona nina amaphoyisa niyathanda ukuthi ngoba nakhona isezingeni eliphansi le, phansi down le, ebese indodana yami bele phezulu ezingeni eliphezulu bese niyi-treat-a kambi. Wathi yabona namhlanje angikho emodeni matron, yazi namhlanje angikho nje emdlandleni. Hhayi namhlanje, don't test me, ungalinge ungilinge. Hhayi nangampela-ke guys, bahamba nawo uShobane. uShobane uyasho ukuthi hawu noSifiso ungilimazile nani nangilimaza, ningibophelani vele. Wayosithela. Sebefika laphaya e-police station, uConstable Dlamini waqhubeka la agcine khona guys, wampheka ngebhodo elincane. Uthe nje kuqaleni nje umtshela ukuthi kwenzakaleni. Wathi uthi uyazama ukuchaza uShobane ulimi nje guys liyabambelele emankankeni, ayizwakali lento ayishoyo. Uyasho ukuthi hayi bo, mina bekade ngisekhaya, wafika uSifiso ewumuntu engathi angimazi nje indlela abeyiyona. Wathi uqamba amanga, kusho uConstable Dlamini. Wathi uSifiso akakaze ahlanye ngekhanda, Sifiso nje nokuhlanya into ey'mbili ey'ngafani lezo. Wathi njengoba ngisho-ke ukuthi ufikile laphaya efuna ukungilimaza, mtshela ngathi cha, akayeke lento ayenzayo, waqhubeka yena. Wathi uma usuqamba amanga wena, kusho uConstable Dlamini, wena uthatha umfazi kaSifiso, usukhohliwe yini? uSifiso wena kahle kahle bekade wamlandela, njengoba usumbulele-ke manje umhlinziso kwenkomo ngommese wakho, usuyazi ukuthi ugudlukile endleleni yakho noZethu, angithi? Wathi hayi bo, wathi vele umphuca uZethu wena, yingakho uSifiso efikile lapha endlini. uSifiso akasukeli muntu, uze lapha endlini ngoba wena uthatha unkosikazi wakhe. Wathi angikaze mina ngimthatha unkosikazi kaSifiso, uZethu uyena omalile kuqala. Wathi unamanga mani. Wathi ngiyakucela bandla Constable, ngicela unginike ithuba ngibeke olwami uhlangothi le-story. Wathi angifuni ukuzwa lutho manje, yabona wena uzolala la, uzoze ungitshele ukuthi kwenzakaleni, uyiqale ekuqaleni yonke indaba. Uma kuwukuthi akakafuni ukukhuluma iqiniso, usazobhadla la, uzokwenza isiqiniseko sokuthi ubulele jele wena. Hey guys, kubonakala ukuthi uConstable Dlamini unyanye kude ngokuhamba emhlabeni kaSifiso. Hhayi-ke uMatron ufikile-ke guys, ezobheka indodana yakhe. Wathi uphi indodana wami? Wathi uConstable Dlamini ukule ndawo la fanele ngabe ukuyona. Wathi lalela-ke sisi, uzokungisize beyikhiphe indodana yami emsulwa. Wathi msulwa kuphi? Wathi bekuyi-self defense leyaya. Wena ungenze njani bekufika umuntu la uhlala khona ePittsburgh ngamane umenzela itiye, ngoba nawe uzolwa, ukhombisa ukuthi phela ufuna ukuyivikela. Kuthe kusanjalo kwafika ungaraji, kwafika
kapteni. Hhayi base bamtshela-ke uMatron ukuthi-ke akathole ummeli impela oyaziyo indaba yakhe ngoba-ke ngeliphela usuku-ke uShobane engayanga-ke enkantolo. Ila kuzobe sethatha isinqumo sokuthi uyaqhubeka nokubhadliswa ejele noma uyakhishwa guys ngebheli. Hhayi kuthe kusanjalo kwafika uZethu. Hhayi uZethu ungixakile-ke nje, uZethu ungixake ngampela. Umane wathi, Ngaratshe, ngiyiqiniso. Kwathiwa nya. Wathi Sifiso, uNgaratshe wagijima-ke wambamba kudadewabo. Wakhala wathi ngiyeke Ngaratshe ngifuna Sifiso. Hayi bo sisi. And then usuhayiza kangaka wena manje. Wena kahle kahle ususelonke lolu dweshu waqhatha amadoda abambana ngey'hluthu azagwazana enye yaze yafa. Wena kahle kahle oyimbangela yayo yonke lento manje usuthi Sifiso. Hayi bo Zethu. UZethu bengingayitsheli ukuthi uzohayiza kangaka. UZethu kahle kahle uSifiso umncengile. Wathi ucela ukuhamba naye wathi yena sihlukene wena suka kumina. Manje uSifiso sebulewe sekhala kangaka usiyamfuna. Hayi ngeke bakithi. Yazi akavaze akhale ngisho nanongoShobane lo osejele umane wakhala ngoSifiso. Ingathi ubenendaba. But anyway guys, mhlampe-ke naye indlela-ke akhombisa ukuyisola ngayo. Asazi. Akupheli-ke lapho. Le kokubheka-ke iy'ndaba nakhona ezibuhlungu-ke zifikile. Iy'ngane zakhala Nkosi yami. uSivusi benoNomalanga bakhala. Kabuhlungu kakhulu ukudabukisa lokhu. Kuthe kusanjalo kwabe ngqongqoza umuntu emnyango. Ayi kwangena uMankwanyana-ke eqhuba i-trolley. Ingane yakhe le uMpendulo. Babuyile baza ekhaya. Mankwanyana-ke guys bengitshela ukuthi yena-ke usukhala ngempela. Futhi uyena bekade like ngilindele ngempela ukuthi hhayi ukhala kufanele ngoba uyena unkosikazi ngempela kaSifiso. Umlwelile uSifiso ngayo yonke indlela. Kodwa-ke ngathi iy'nyembezi zika-girl bese iphume kakhulu sezi-dry. Ukubona uMuzuzu umuntu buhlungu ukhala udele like udele. Mankwanyana-ke guys udelile. Umane nje wathi ngifonela u-constable ngempela kuyiqiniso. Bathiwa yebo kuyiqiniso. Bathi hawu Nciseni bantwana, Nciseni Nomalanga, Vusi Nciseni. Wabahaga wakhala nje lokhu okunormal. Hhayi lokhu ukuthi athi njengoZethu. Athi Sifiso njengoZethu. No. So ikanjalo-ke guys indaba kudabukise kakhulu. Abantwana ukubona umfowabo engasekho. Umfowabo kade eyindoda impela eyinsimbi eqinile. Hhayi impela indoda emadodeni. Hhayi kwaphela kanjalo ngaye guys nje ngenxa yokuthanda abesimame kuze kweqe guys. Hhayi ukuthi ngimkhuluma kabi uSifiso kodwa ngampela ukuba amehlo akajunga nje endaweni eyodwa ngabe usaphila namhlanje. Le ndaba le ukuthi abaphansi bakubo bathi akathathe uZethu namanje ngisayibuza ngayiphendula ukuthi kwakunini lapho eba naleso sibonakaliso ngoba uSifiso nje wabona uZethu emuhle wamthanda. Hhayi kuqiqiwe usethi manje abakubo bathi makathathe isithembu. Iphupho engalibona-ke uSifiso eliphupha yileli mhla iboniswa uMabuyethela-ke ushevu lapha edrinkini kaZethu. Lokho-ke wakuboniswe lele. But uZethu embone ewumakoti wakokubheka elele guys. Ayi angikhumbuli bakithi. Ngabe nginamanga. Hlasimpe nje ubhuti waba somathandweni wamane wathanda intombi kanti intombi ayidalelwe yena idalelwe omunye. Kanti uzothi mase sebona ukuthi le ntombi yamphunyuka esethe ukuyithola isikhashana. Hhayi impela-ke kwamane wahlanya ngekhanda wagcina enza izinto ezingekho kwi-character yakhe guys. But anyway kuphelile-ke ngoSifiso kubuhlungu. Asithembe ukuthi kodwa-ke